Kube kuhle majala amadzala mesosipane mkhovu lehlele etintsabeni jishinshani temoya. Akukhanye kube kuhle, yebo kunjalo. Unganwayi, ungadinwayi. Nawuhlula nginangumuzi. Vele nje ukhohlwe ngobukhosi. Uyangivaka? Lokhu kutakuqinisa lingekhathi. Kude umuntu lotokubuka etinhlaveni temehlo nakhuluma nawe. Angangenwa ngemandi emadvolweni. Lokufunako likusasa lolobukhosi. Kanti vele yintfo lesetingcondvweni tenu. Akube kuhle kukhanye njalo. Ngibona bukhosi buyahlakateka. Tindlela timbili. Lenye iholela ekukhanyeni. Kanti ke lenye ikhungethwe kumnyama. Niyawungenelwa ngemande endlini. Kuyofuna nikhethe ngekuhlanganipha. Umbuso uyantengantenga. O iyiphi ke emahlasela indlela ekumele senze ngayo ukuze abantu sibaholele endleleni enhle ngoba sifuna ukuthi sibayise ebumnyameni. Yebo, ndifuta khabonyoko khulumani nami kunjalo. Kunjalo majamba naye madoda. Sebenze ube kuhle. Kwangathi ungaba umuntu logezwako. Kwangathi ungaba umuntu ohamba uhlantele ekhaya la kunento lengayineketa khoza. Khoza bekanjingile endzaweni. Yini? Cha siyadlala. Akuseyini? Cha simnikele mnyasa ne. Asimithe enye halfway. Kube inika nika. Iphi ngeproof? Cha singilibele mnyasa ne. Iphi lenye? Iphi lenye yona? Asadlala. Gibele emuva wasithamule masithi. Asambeni madoda. Le goli. Wathi wagula nayo. Imoto yangidula.